Ingqikithi asikhulumi noma ngaziphi nje izindaba. Sithukusa ezindabeni eziqukethe ubunjalo obuyifagugu, umsoco banzi kanye nobuntatheli obuhlabahlosile. Itholakala maphakathi nesonto njalo ntambama ngelesithupha lapho sifunda khona izindaba ezintathu ezikhethiwe oshicilelweni lwakamuva lwephephandaba iBayede, amadocumentary kanye nokulandisa. Kuzo zonke izimvezwa nama-podcast, abalaleli abathokozeli ubuntatheli obuhlabahlosile, amadocumentary nokuhlaziya kuphela, kodwa bafunda kabanzi ngolimi. Hlanganyela nathi ngelesithupha ntambama maphakathi nesonto uthole Ingqikithi. Ingabe izwe lithini? Ibhalwe nguNhlanhla Mtaka, umfowabo kwaNomajalimane. Ifundwa nguMuzi Mthabela, umfowabo kaSkedi Gudluka Ngibonamathanga ngeJongosi. Kule minyaka engama-50 kuyaqala ngqa ukuthi uZulu abungaze usuku lokuzalwa kweNgonyama ingekho phakathi kwesizwe. Kuselikhuni kumina ukukhuluma ngesilo njengongasekho phakathi kwethu. Empeleni ngizama ngayo yonke indlela ukuba ngingabi nengxoxo eyalapho nabantu abaningi. Okwenza lokho kungisebenzele okwamanje ukulandela usikonkolo lwabeNguni nama-Afrika jikelele oluthi onjengesilo akafi kunalokho uyebuza. Okusukayo phambi kwethu isiqu somuntu esiphile naye iminyaka saze samjwayela. Ngesikhathi kumele sibikele izwe ngokwebuza kwesilo, kwafanele sicophelele ukuthi sikwethula kanjani. Savumelana ukuthi asibike ngendlela enenhlonipho nefundisayo. Lokhu kwabe kumqoka kithi ngoba yabe ikhona ingozi yokuthi kubikeke budedengu nokuyoba isilonda ungunaphakade. Ekubikeni kwethu sasebenzisa amagama amabili, ukwebuza kanye nelithi isilo sesinyandezulu. Kusuka ngaleso sikhathi abantu abaningi kuleli nangaphandle kwemingcele ngezilimi ezahlukene bakuhlonipha ukubika nokusebenzisa amagama athile uma kubikwa ngesilo. Nembala kusithele isidalwa ebesihlukile phakathi kwethu. KwaZulu lo sesihlalweni isilo ngumuntu owehlukile kusuka nje ngesikhathi ebekwa. Uma sikhuluma nje ngesilo lesi esesinyandezulu njengesibonelo lapha sikhuluma ngomuntu owazala ngokwenyama ngo-1948 kepha wafa mhla ehlala esihlalweni esasesafungelwa ngoyise noZulu endulo. Ngonyaka ka-1971 ngoZibandlela kwabe sekuzalwa isidalwa esisha ngesikhathi uZulu esibayeni okuqala ngqa ethi Bayede, naye esemyedwa phezu kwenkunzi emnyama. Lokhu kumayedwa kwabe kuluphawu lokuthi usengesinye isidalwa. Lesi sidalwa esisha isilo, kasizali, kasinangane, futhi asinabafowabo nodadewabo. Kasi emgcwabeni noma ngabe ngowaloyo ovundle okhaleni lwakhe noma omganileyo. Akasayena owakwabo, kepha usengowesizwe. Oseyisilo kazalwa ngabenyama kepha usuke eseyingane yesihlalo. Isilo sisuke sesiyizinyane lezinyandezulu. Sisuke sesinamandla ngegunya lokuba ngumxhumanisi wabaphilayo nabangasekho. Lokhu sikwenza ngemikhosi ethize yesizwe nayo eyabekwa njengeyekhethelo. Kule mikhosi singabala umkhosi woselwa kanye nowohlanga ekuyimikhosi enokujula okuyisimangaliso. Okunye okujulile ukuthi isilo singunaphakade. Ngokuthi singunaphakade kushiwo izinto eziningana.
Into yokuqala eyokuthi siyebuza. Thina sibona umfanekiso waleso noma lowo esephila ngesikhathi sakhe kepha empeleni lokhu esikubonayo yilokho okwabonwa ngokhokho endulo. Umehluko nje isigubo nesithombe esesisibonayo. Lokhu kukhuluma kufakazelwa inyosi lapho ixwayisa ababesemingceleni yomzimvubu ngengonyama uShaka lapho ithi, "Loyo ningamthinti ngoba niyobe nithinte uphunga nathinta uMageba." Lapha inyosi ifakazela khona ukuthi loyo ababembona kwabe kuyisigubo kepha yena wabe eyinyandezulu yawophunga noMageba. Okumqoka lapho ukuthi uma sekufika isikhathi sokuthi isithombe esesisibonayo sisuswe emehleni ethu, lapho ulwandle olubizela konke kulo uma isilo sikhothama licima ilanga, lokhu kusuke kungesona neze isiphetho. Isilo besingumlando sona qobo ngoba sihlele esihlalweni selembe. Ukuba ngumlando kwaso kusiphoqa ukuba thina esiphile ngesikhathi saso siqophe lenqaba kutholwa. Lokhu sikwenze ngenhloso yokulondoloza umlando waso nowethu njengesizwe. Njengenkosana yethu sonke besingubuso bethu. Ngakho kusobala ukuthi okushiwo ngaso kungenzeka nathi kusithinte ngoba kakade umlando waso ungumlando wethu. Ngalomsebenzi siqala ukuletha izimpendulo emibuzweni othi ngabe bekuluhlelo luni lomvelinqangi nezinyandezulu ezenze ukuba umdlokombane waphila iminyaka eyedlula bonke asebeke bahlala esihlalweni selembe. Umbuzo othi ngabe ukutshalwa kwaso phakathi kwethu kusiguqule kanjani isimo sikaZulu. Kanjalo nombuzo othi kule minyaka engama-49 49 ngabe izwe lithini. Kube ngalesi sizathu Zulu benguni sinqume ukuba sishicilele lo mlando okuyisendlalelo sebhuku nokunye okuningi kokukhumbula imisebenzi yesilo phakathi kwethu. Siyabonga kulabo abakhiphe isandla bawuxhasa lo msebenzi. Sithi nakwabanye akukakapheleli ngoba siyafisa ungene emtapeni yolwazi ezikoleni nakuyo yonke imiphakathi kwelendlovukazi uMthaniya nase-Afrika jikelele. Ngokuphuma kwale nkonyane sithi ndlela zimhlophe wena omnyama, ntaba yezwe, mzukulu wezinyandezulu. Ibhalwe nguNhlanhla Mdaka, umfowabo kwaNomajalimane. Yafundwa nguMuzi Mthabela, umfowabo kaSkedi Gudluka ngibona amathanga eJongosi. Yadidiyelwa nguSihle Khwela, umfowabo kaNgwenya.